ngoNkulunkulu ukuthi ena ungcinile kwaze wafika manje. Ngibonga ngakho konke, even my families. Bengingalindele singangitshela ukuthi kukude, but manje sengibona sekuseduzane kakhulu. So ngijabule kakhulu and ngiyethemba ukuthi kuzohamba kahle futhi. Ilanga elikhulu kade silindile selize lafika.
Ladies and gentlemen, nindilizele kakhulu sekungena umakoti wethu. Kumshado uphakathi kaNhlahla engakwamculo kanye noSenzeni wakwaNdwandwe. Sibongele uNkulunkulu wethu ukuthi amaZulu avumile ngalolu suku ukuthi bahlanganiswe ngokomthetho ongcwele kaNkulunkulu. Siyathandaza ke uNkulunkulu wethu qala nathi ekseni sibeme ubukhona bakho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Praise the Lord. Ngizocela ukuthi nibakhuphule beze la bahlale phansi. Ngangabona umshado abantu bama wavele kwa umakoti nomkhonyana, angifisi nje ekushadiseni kwami uze kungifice lokho. Alibonge igama lika Jesu. Ngoba ngizoba na few words then bese siyaqala ukushadisa egameni lika Jesu. Amen. Praise the Lord. Yes. Hallelujah. Singezwa ke manje ukuthi semshadweni. Siyabingelela ihlobo zonke abazalwane ezikhona. Siyabingelela nomakhelwane, siyabingelela kakhulukazi kunengceke kaNkulunkulu ezikhona. Ngiyathanda ukubingelela egameni lika Jesu. Ngimbonela umfundisi umculo nomfundisi uZonde engibaziyo nabanye engabazi. Ngiyababingelela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Noma babefundisi bonke abakhona
kwelihle igama lika Jesu. Amen. Ngiyabingelela kakhulu osingabo umfowethu uNhlanhla kanye nodade wethu uSenzeni bezongena emshadweni. Amen. Abasebahle. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Let me say a few things bazalwane bese siyashadisa. Umshado ucreated nguNkulunkulu, udalwe nguNkulunkulu. Umshado oqala wenziwe nguNkulunkulu ensimini yaseEdeni, washadisa uAdam noEva. Wathi uAdam noEva wathi laba sebenyamanye bayindoda nomfazi. That was the first wedding. Wababusisa wathi mabazalane bagcwalisa umhlaba bawubusa. Alibonga igama lika Jesu. Wabanikeza iauthority yokubusa phezulu kwazo zonke izinto ezikhona. So mina njengomfundisi uManqele njengoba ngimla ngizomela uNkulunkulu ukuthi ake sokwazi ukwehla futhi azoshadisa abantu. Kodwa njengoba mina ngenza lokhu uNkulunkulu akwenzayo. Alibonga igama lika Jesu. Let me say a few things. Bazalwane ngichaza umshado ukuthi ma Nhlanhla uthole uperfect today. Awutholanga into uyifunayo kodwa uthole imaterial yokukhanda unkosikazi omfunayo nomdingayo. Ayibonga igama lika Jesu. Kanjalo perfect uma uthola uNhlanhla awutholanga umuntu obumdinga but uthole imaterial yokukhanda umkhwenyana omfunayo. Likhona badla. Uba nenkinga uma uthi uzofuna uMr Right noma uMiss Right. Uzoba nenkinga but try to find a material to build what you need. Alibonga igama lika Jesu. Ngibe nenkinga mathungana umuntu ethi ngifuna umuntu abe nama qualities ezinto engizifunayo athi 90%. Alibonga igama lika Jesu. Ngithi mina uma umuntu umthanda nobe ngano 50% kusemandleni yakho ukukhanda umunye u50%. Because umshado is a journey. Umshado akupheleli nje manishada lenqala ejourney, maniqala kusasa uya starting a journey sikhulume nami. Kuyahanje umshadweni uqhubeka ukhande lento oyifunayo kumkakho kuze kube yilento oyifunayo. I used to say unkosikazi istyle agqoka asigqokayo. Alibonga ngithi istyle agqokayo ezinye zezinto ngoba ngeke ngimshintshe complete kokunye ngoba ngiyindoda nje ungambona ukuthi uma engathandwa okufunwa yimi konke ungaqhamuka nje isalukazi siushazela. But kunezinto zami nami engiyedayo ezintweni zakhe ezizokwenza ukuthi mangimbuka kube yilento bengifuna ngonkosikazi. Kanjalo nakuye kunezinto zakhe azi-ede kimi ukuze ukuthi mangiqhamuka kube yilento indoda abeyifuna ngayo ngoba ebona izinto zakhe. Njalo mangibona umkami ngibona izinto zami engayifakayo kuye noma zikhona ezaphi because umshado is a journey. Sithola futhi ufana nomuntu mayisuke ingakho uma lapha kwaHulumeni uadvertise imisebenzi khona imisebenzi okuthiwa we need a experience ka 3 years kuthiwa sifuna experience ka 5 years bese kuthiwa ke lena yethiwa sifuna ama qualification bese kuthiwa no experience needed because umsebenzi ozowenza usidinga isipiliyoni kodwa isipiliyoni sizokhanda umsebenzi oqalileyo ukwenza. Alibonga igama Jesu. So amadoda azohlala ekhona njengoba befaza abantu baphamisa izandla la ngeke bephamisa abangashadile ngibabona sebe right fala bebashada ukuthi abantu besilisa ababhizi bafuna 90%. Never ever hamba eSouth Africa yonke uyozukhathala ungawuthola u90%. But find a material to build your 100%. Ngathi ngikhuluma abantu abangezwa lokho. Ngiyangizwa. Alibonga igama Jesu. Nawe umuntu wesifazane khona ngangifunda naye sifunda sitrainer sese college owesifazane wele okhethi ngifuna nje mina indoda ibe kanjena indoda ibe kanjena indoda ibe kanjena indoda ibe kanjena nathi sikhona singamadoda singenazo lezi zinto lezi kwaze baqhamuka omakhumali babona izinto abangayiboni basithatha sakha sana lezi zinto ayifunayo kodwa saba nazo sesiganiwe. Ulokho ehleli ngamanje ngisake ngadibana la ngathi wemngani wami usayifuna indoda enalezi izinto nali ilanga selishoni. Uyabona inganelani manje uma umuntu wayesafuna izinto namanje indoda ayikho indoda ngibona manje kuphela yena
kodwa manje ayiqhamuka indoda enalezi zinto ayifunayo. Indoda uyithola engenazi izinto ayifunayo makwisimilo nesimilo uma umthanda usibone seyaxaka unamandla okusikhanda ibe yilento oyifuna because you find the material to build your own spouse, the suitable partner oyifunayo. Alibona igama likaJesu. This is a chain bazalwane. Akuyona into ovuka ekuseni uyithole. Amen. So sakhula thina bazalwane sikhohliswe ngomama bebuka nje unyathela kwayo. Bengazi ukuthi bethi hawu Nkosi yami hey umakoti ke lokhu lendana igama lami hey umakoti ke buka inyathela hey uma ngathatha intombazana lapha babuka izitho babuka isakho ibody. It's not about the body, it's not the bull, everything, the mabele, everything. There's not a wife. Kodwa ukuchayisa izinto ezingakhanda unkosikazi. But unkosikazi uma uthola inhliziyo because the willing heart is a willing heart to learn. Mawuthola umuntu onenhliziyo evuma ukwazi ukufundiseka ukuzwa inhliziyo ukuthi lo muntu angafundiseka abe yilento engifuna ukuba yiyo. Yabona ngikhola amacingwane ngakithi mina ngifuna unkosikazi othandazayo. Kwakuyisifiso sami ngoba ngikhola ngisangathola unkosikazi othandazayo ngavela ngathola unkosikazi engayithi ngithi awumntakwethu singaka asikashade sabonene ake sithandaza. Lingapheli imini ethethandaza mina ngiqiqibula baba wethu baba lethethala mandele ukuthi hayi uthulu sizwa bangisaqeke emdawo la akho. But kwasho ukuthi engqondweni yami ngiphethe ini umthandazo. Lento yokuthandaza ngayifaka kuyo yazi yangena. Namhlanje sekuze kube yimida uqedile ngathi mama ukuthandaza. Because I found the material to build what I need and I want. Zindalo bazalwane. Amen. Yeah. That's all. So long as complain sithi abantu besilisa bancane abantu besifazane abaningi inkinga yami worried ngalabo sebufane begana ukuthi abaganwa ngani ngoba bayashodisa vele. Nalabo bakhona esinabo balokho besibele sebili bafuna unqamula umngcele beyishabe eswazini bengakaqali kwakhona la. Lenyiwe eswazini. Ngoba nikwazi kuyeswazini ningaqali kwakhona la. Alibonga igama lika Jesu. So ilokho nje bazalwane sengiyashadisa. Umuntu othole ispouse uthole the good life. Ayikho into emnandi bazonke ngasemshado. Kumnandi emshadweni kuyaphileka. Kuyahlaleka. Amen. Bese ngithi ke futhi noma kuhlaleka kunama challenges. Kodwa ama challenges akhona ya resolveka if you are willing. And then into ebalekile emshadweni kuyalalelwana. Uyabona nami ngiyindoda ngiyizokuthiwa iBhayibheli lithi indoda owesifazane uyathoba owesifazane uyathoba indoda iyathanda. Ngake ngoba mina ngiyi-marriage counselor ngike nganenkinga yokuthi owesifazane indoda izocomplain ngoba ngabashadi sithi njoba wawushilo kwi-counseling ukuthi angithobe akathobelwa akangithobeli lo. Then ngathola ukuthi inkinga kuthobeka kalula kumuntu omthandayo okuthandayo. Alibonga igama likaJesu. Kanti futhi uthandeka kalula umuntu okuthobela lezi zinto ziyasebenzisana. Ukuze ngisubmit you must love me. Ayibonga igama likaJesu. Ukuze ngizokuthanda kufanele usubmit kimi. Lezi zinto ziyahambisana. Futhi emshadweni khona ezinye izinto okufanele ukuthi ulangaze awuyibonishe. Uyeyibekezelele. Ngoba umuntu ngeke ngithi bazalwane let me tell you uma sesingale engaseyena ubishop esontweni. Ngoba nale nto le manikholwa musanda kuba too spiritual ngisho emshadweni. Ekhaya nje afune kube too spiritual iba indoda. Don't be too spiritual. Awufuni umshado ukuthi ube too spiritual. Fanele ube uwe. Be a husband and wife. Umela umayithi nje ukhulunywa izinto mayike waqala mamethi hayi no ngcono baba sithi no ayidingi ukuthandaza ufuna siyixoxele. Semthanda umthandaza asubeke eceleni sizoya kuwo. But let us face the reality. Because abazali banenkinga ngisho kulafale beshade ngobele ngisizi moyo ncwele mondela. No, shut up. Noma sekuyiwa la kufanele bethokoze khona baqale bethandaza ukuze loshonela. Because the marriage fanele ukuthi ube sober ungangenisi. Yingakho mina ngithi I used to advise abafana sonke ngithi ngusanda ukukhatha amakhosikazi nika umoya. Nkosikazi awuyikhetha ukumoya.
Ngusuku uba spiritual ngoba eshumayela usister na umoya umuzi uthi awulona Nkosi yami na ulona awulona andihliziyo yakho makwayibeka vele kube yini mlinde ehle kumoya ehle pulpit abe uye abesekhaya phila bephansi kwaba bese wise ngoba mawuthatha unkosikazi umoya bacingwane uyoshumayela ngishekhaya loba kumoya ngishekhaya mhlawumbe ngasekho ngawuthi ngabe ngangiboneni Thixo khumbula ukuthi umshado is a lifetime mawungenile mfana ukuthi ayikhona phuma so iba sober nje mawugana be sober ungabe too spiritual lento umshado ayifuni ube too spiritual yiba nje uwe nibe yini nje uma nihlangana nibe yini nje nibone nihambe nidlalisana ungathi nabo nonkosazi ngoba nathi too spiritual mathi akuthini hawu baba hawu mana Nkosi yami sizophuma nje ngoba because nathathana nikuphi kumoya yiba sober yiba we futhi ungayifake impilo yakho mawufuna yiba nguwe kukhulume konke mawufuna sengeza abantu besifazana akungabiki izinto oyadama indoda ikuthanda yiba uwe uyivezele yonke into ube sobala ngoba the first impression bazali bathi iyona egcinayo uma uke waqamba amanga kumuntu othe wakuthanda avela amanga semshadweni impilo yakhe ayakuthemba impilo yakho yonke mawunengane ezintathu ngitshela ukuthi yabona bheke uyangithanda but I've got 3 bag of joy uthi yamabhandles amanje ngoba akafuni ingane ufuna wena uzokuthanda alibonke amanga kaJesu kufana nalento ufana nalabafana la hothi ngibasenyama fana abafana bathi angiyifuni intombi enengane kodwa eshebe nengane uyifuna wena leyo wayishiya yathatha obani umshado is not about children umshado is about commitment and a communion if umuntu umthande uba yilento leno oyifunayo hayi lento efunwa ngabantu ungafuna ukutshelwa ngabantu ukuthi thatha lo yeka abantu yeka musu uvuma umama wakho approve lamakhosikazi hayi la ngimthande ke lo engamana sithi hayi lo ngimthanda uzohlala nawe umama wakho uzohamba uzosala nawe sishade nje asishade thank you sengiqedile right asingenene emshadweni niyabonga bakhona basathokozeni yes ngicela siphakame sibe ngenyawo yes hayi nina ningahlala phansi nina nizobuka umshado hayi hlalani phansi hayi nina praise the lord sengiyashadisa ningixole bazwane ngihlupha ukuba umfundisi nje yabona umfundisi ukhuluma maye kwabona abantu nje kuvele bengabe kusavuma ukuthathula praise the lord ungathi uthisha nguthisha vele wethu amen siyabonga kakhulu bazalwane ngiyacela ke ninginikezelele ithuba sesiyangena sesiyashada silapha sihlangene phambi kaNkuluNkulu naphambi kwabantu kuba sihlanganise lomlisa nalosifazana ngokushada ukushada kuyinto enkulu engcwele kungumsebenzi kaNkuluNkulu kubonakalisa ubunye obungcwele ubukhona phakathi kukaKristu nebandla lakhe ungumsebenzi ohloniphekayo phakathi kwabantu bonke ngakho ke akufanele ukuba umuntu angene kukho ngokungaqondi kahle akwenze kalulana nje kodwa makwenziwe ngokuhlonipha nangokuzindla nangokuthobeka nangokumesaba uNkulunkulu abashadayo bahlale njalo ngokuthandana babe nobuqotho obupheleleyo omunye komunye kulokhu kuhlala okungcwele laba babili sebeze phambi kwethu kuba sibahlanganiswe ngiyaniyala nina nobabili njengalokhu niyakubuzwa ngosuku oluzayo olwesebekayo la kwehlulela mhla izimfihlo zenhliziyo zonke ziyakudalulwa ngithi nxanazi utho olunganivimbela ukuba ningashadiswa ngokomthetho luvumeni manje yazini ngempela ukuthi uma ukuhlanganiswa nguye ukuhlanganiswa kwabantu kungayingezwi likaNkuluNkulu ngabahlanganiswa nguye uNkulunkulu ukuthathana kwabo kuphambene nomthetho wakho amen praise the lord angibuzi ke umshado angibuzi umbuzo uthi ke niyavuma yini ukuthi nina nishade noma bini ngoba akekho abantu abangasweka kangaka bengafuni ukuzoshada anginazo nje isikhathi sokuyala sokubuzana nemibuzo engayazi ukuthi ibhekephi alibonge igama lika Jesu ngiyacela ukuthi ke ubeke imbali yakho lapha bese niyabhekana nina nobabili bese ningivumela ukuthi ngibuze nje sebela ngaphambi kokubashadise ngiyacela ukubona owesilisa noma owesifazana ovumayo ukuba
ngishadise lona wesifazane nalona wesilisa aphakame ame ngenyawo bese nginikeza go ahead athi qhubeka mfundisi. Ngibonile ukuthi umakoti akangenanga yedwa. Amen. Ame ngenyawo noma ekude aphakamisa isandla. Praise the Lord. Amen. Siyabonga simshaya izandla. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyafisa ke ukuthi ke inhlanhla ngoba sithe into fanele siyenze kahle sisoba ngemvume yami njengomfundisi ngicela wenze sure ngoba ngifuni ukuthi ugilwe mfana kithi sagwila uJakobe washada noLeya engabonanga ethi ushada noRachel. So make sure mfana kithi imbule nje uyimbule nje iveli ubone kahle ukuthi you know right uzovuma ubone ne beauty oyibonileyo wayikhethayo umbule nje kwase bese singena ezifungweni. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ngicela nibambane ngezandla anganoma ikhona nenye mic noma ilena yodwa. Makuyilena yodwa kunankinga futhi siyosebenza na. Oh yes. Praise the Lord. Uzosho lamazwi uthi mina Nhlahla Mchunu. Mina Nhlahla Mchunu. Ngiyakuthabatha wena Perfect Ndwandwe. Ngiyakuthabatha wena Perfect Ndwandwe. Ukuba ube umngami. Ukuba ube umngami. Ohlangene nami ngokushada. Ohlangene nami ngokushada. Futhi ngiyathembisa. Futhi ngiyathembisa. Ngenza isivumelwano. Ngenza isivumelwano. Phambi kukaNkulunkulu. Phambi kukaNkulunkulu. Nalabo ofakazi. Nalabo ofakazi. Ukuba ngikuthande. Ukuba ngikuthande. Ngithembeke. Ngithembeke. Ngibe indoda yakho ekholekayo. Ngibe indoda yakho ekhulekayo. Ngikuphathe kahle. Ngikuphathe kahle. Ngikondle. Ngikondle. Ngikuthokozise. Ngikuthokozise. Ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Kuze kube inkosi uJesu. Kuze kube inkosi uJesu Kristu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyafisa ukuthi ke nawe umbambele mic asho uPerfect amazwi. Amen. Mina Perfect Ndwandwe. Mina Perfect Ndwandwe. Ngiyavuma ukuba umngakho. Ngiyavuma ukuba umngakho. Wena Nhlahla Mchunu. Wena Nhlahla Mchunu. Ohlangene nami ngokushada. Ohlangene nami ngokushada. Futhi ngiyethembisa. Futhi ngiyethembisa. Ngenza isivumelwano. Ngenza isivumelwano. Phambi kukaNkulunkulu. Phambi kukaNkulunkulu. Naphambi kwalabo ofakazi. Naphambi kwalabo ofakazi. Ukuba ngikuthande. Ukuba ngikuthande. Ngikuthobele. Ngikuthobele. Ngithembeke. Ngithembeke. Ngibe umngakho okholekayo. Ngibe umngakho okholekayo. Ngikuphathe kahle. Ngikuphathe kahle. Ngikuthokozise. Ngikuthokozise. Ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Ngokomthetho ongcwele kaNkulunkulu. Kuze kubuye inkosi uJesu Kristu. Kuze kubuye inkosi uJesu Kristu. Amen. Praise the Lord. Ngicela abazalwane makukhona indandatho nizisondeze kimi bayifake indandatho emva kwalokho bese siyaba khulekela ukukhuluma isibusiso egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu. Praise the Lord. Umshado yamanzi yaba sokwaba indando thina unkosikazi wami ngamfaka 5 kwakwelesi yasikhathi senyaye muzwe nayithi akasawuthandi lo 5 asivale amehlo uNkulunkulu omuhle wena wedwa umile kuze kube phakade babanazi izindandatho eziyisiboniso sothando uNkulunkulu wethu siyala wonke ngisho amadimoni ngisho lapha ezakhiwa khona baba wethu ongcwele ukuthi zingaqhamuke nabantu abanye abawuphatha ababe nomoya ongalungile siyawuthulisa ngegama lika Jesu Kristu mabeyifakile uNkulunkulu wethu ulondolozela umshado impilo yabo yonke. Amen. Kuzocala wena ke Nhlahla mfana kithi akubambele iringi ufake indandatho usho amazwi hayi uzochapha una yona nje mfana kithi yona indandatho
akubambeleke uperfect imic esandla naso-ke lesakwa right bese-ke usho-ke amazwi amnandi sesifungile manje sungasho ukuthandwa inhliziyo yakho umfake indandatho. Amen. Awu ntombi yami. Montoza sithanda. Zwide kalanga. Sothondoza. Ngiyakushintsha. Ngikwenza umacengwana. Indawo ezitha. Efohlana. Uye ebukhosini njengamanje. Ngale ringi ngithi ngizokuthanda ngihloniphe ngithendele kuwe. Ngenze konke ekufanele ngikwenze nokungaphezulu. Kusukela manje kuya phambili naphakade imina nawe. Ngiyabonga ngesikhathi onginikeze sona, awungithanda, awungibekezelela, awungenza indoda engiyiyo namhlanje. Kuyisizathu sokuthi ngibe la namhlanje. Ungisize entweni eziningi. Umngani wami, nesithandwa sami, yikho konke engingakucela. Uyona into engiyidingayo. Ngithanda nabo bonke abantu abakhona. Wow. Bayethe. Wena waseNgonyameni. Ulithemba lami. Okomhlaba uyoshabalala. Ngiyokunika okusenhlizweni yami. Ngoba khona ungunaphakade. Amen. Praise the Lord. Amen. Awamncane lomhlabelele lomlilizelo. Sengezwa. Yeah, sengezwa. Praise the Lord. Ngiyacela ingceke kaNkulunkulu ekhona sizokhuluma isibusiso. Praise the Lord. Singathandaza egameni likaJesu. Ngiyacela amacengwane usilide kwi-prayer. Babeke izandla. Bamba ngezandla zombili. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga wena ongumqalisi nomphelelisi wakho konke. Namba abantwana uNkulunkulu sibabeka phambi kwesandla sakho somusa. Siyabonga ukuthi ukholelwe izwi lakhe lithubaza umzilelo ngoba ngaphambili wabeka isandla sakho phezulu. Siyamemezela ukuthula, siyamemezela ukwanda, siyamemezela isibusiso phezu kwesibusiso. Engeneni kwabo nasephumeni kwabo uNkulunkulu ongcwele, siyabusisa uNkulunkulu ongcwele lokuqalwa ngwele izwi lakho leNoman Phurasana. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyakhuluma uNkulunkulu wethu. Igazi likaJesu Kristu ngempilo zabo as a seal of protection. Egameni likaJesu waseNazaretha beyiboniwa lutho uNkulunkulu ongcwele. Uyabandiswe bangcwele. Sibonga abangcwele ukuthi ubusisa ngisho nenzalo yabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bonke okuthintwa isandla sakhe ahlukane somuntu. Amen. Praise the Lord. Ngivumele bazalwane ngilethe incwadi yomshado. This is a temporary certificate as Registrar of Home Affairs according to Act of number 25 of 1961 ukuthi yonke imshado iyaregister. So incwadi yenu le engininikeza yona esho ukuthi umshado wenu usemthethweni ugunyaziwe. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the newly husband and wife. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane kukho konke. Simfisela okuhle
uNkulunkulu anenzele okuhle, uNkulunkulu anibiyele, uNkulunkulu anigcine. Amen. Siyabonga ke mfana wakhe, ungambonga ngendlela yakho unkosikazi wakho ukuthi ezena afika la umfundisi akazi ke wena waziyo ukuthi hawu nibonga kanjani egameni lika Jesu. Praise the Lord. Amen. Ngendlela yakho. Jesus. Umfundi MC ngabeza kube khona azoqhubeka nakho njengamanje sebezongisayinela iregister egameni lika Jesu. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyaqala ukuthi ngibe neaudience engilalela kahle kangaka. Aze ngibuze Msindi. Wow. Yazi ngishadisa kwabantu abamnandi. Praise the Lord. Amen. Siyabonga. Sibuyisela ku MC. One, two. Hey! I'm gonna leave this once more. Besa saina nje akutale lapho khona ngiyabona ukuthi ishimane wakadala ta. Ayizobhala sesekhasi. Ngalona sitephele singabunani. Bafana kube njengoba kubhaliwe. I'll hold him to this. Yeah, can you sign that? Yeah, this number one. Now let's enjoy. So ipalela. Sithathe lokho. Eyithupa niyakhumbula? Yeah. Thathe sakwande. Hayi ukwazi ukujaya.
But for now, let's celebrate Mr. and Mrs. Simtun DJ! Woof, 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 woof. Everybody, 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 go! Woof, woof. I got you music! Kuyeza nakuwe my brother. Anipinde futhi. Bajalo umshado. Uyalendela phela.
Letha neful. Kiwa. Thank you.